uDeuteronomy eloba owesifazane makangagqoki okwendoda. Umama ebuza kanjani zibe izimpahla zikaSokhaya zingasagqokwa muntu lapha ekhaya. Ngapha abantwana bedinga ukufundiswa ukufasa izinkinobho zehembe okanye ukuphothwa kwefindo likantanjana ethuntutha ibhantshi elihlanganisa nephinifa. Ngingowesifazane ongumama ongubaba kuyaphoqa, exhuma izinwele ephuca, ekhulekela ukumila intshebe, efuna ukufundisa amadodana ukushefa. Siyasinda lesi siphambano sokufundisa amathole ukuba izinkunzi mina nkomazi ezihlukanisa phakathi. Kwakunesizathu sokuba ababili bebe ngoyedwa, kungabi oyedwa oba ngababili. Azigqokeki izicathulo ezine ngezinyawo ezimbili. Akulilwa ungaphandle kwethempeli sifazane.